UGeneral Nhlanhla Mkhwanazi unqabile ukusebenzisana kanye nezigebengu ezishaya umshoshaphansi. Kwaphinda kwasihlanganisa okwenzakalayo siyakwamukela kule nkatheketha yindaba eziwuchungechunge ezweni. Qinisekisa ukusilandela ngendlela ezokwenza ulandelwe yindathane yezindaba esiyiphakayo mihla nemihla. Abathamudi-ke beyindaba oma nalapho ngikutshele sebekhulumile namhlanje bathi uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uselivulile icala elivulela uMinista Wamaphoyisa uSenzo Mchunu ngobugebengu asolwa kubona obumhlanganisa nezinye izigebengu. UGeneral Nhlanhla Mkhwanazi uthi uMinista of Police uSenzo Mchunu wambiza benesekela likaKhomishina kuNational uGeneral Sibiya ngoba efuna kube nephisi phakathi kwabo bobabili. Wanqaba-ke uMkhwanazi uthi wanqaba ngelithi akusoze kwaba nephisi phakathi kwephoyisa nesigebengu, okusho ukuthi uNhlanhla Mkhwanazi ubize uMinister of Police uSenzo Mchunu ngesigebengu noma ngesinye sezigebengu akayisolayo. Usegcine elivulile-ke kodwa icala elizomeseka kule nkulumo-ke ayibikela isizwe ene-media briefing ey'nsukwini ey'ntathu ezendlule. Phinde usithamele kwezayo siseza nezinye uphinde futhi ulandele ngoba sizoke sigxile kulolu daba lolu size sifike ekugcineni sibone kuzogcina bani phakathi kwabo bobabili uMchunu noMkhwanazi.